Amakhulu abantu amashele ePhalamende ehambisa uhlu lwezikhalo efuna ukuthi uhulumeni angakhuphuli intela nokuthi ungqongqoshe wezemali uEnoch Godongwana abeke eqhulwini isabelo mali seminyango owezemfundo, owezempilo nowezokuvikela. Bekulindeleke ukuthi uGodongwana akhuphule intela ngo2% nokugxekwe kakhulu izinhlaka ezahlukene. Zithi lokhu kuzofaka ingcindezi kuzakhamuzi zakuleli ezivele zidonsa kanzima. By Government of National Unity, bafuna increase la 15 to 16%, we don't know how much more, to 17. Ndithe kuni izolo masiyamkele into kokuba umkhonto ubiwe futhi umkhonto wabiwa kudala. Ikhakha lisezandleni zongxowankulu, ivili liyaqengelelekela nje liya kwi-dustbin of history, sishiyeke sodwa njenge-working class. Izinhlangano zomphakathi zithi ziningi izinto uhulumeni okumele azibeke eqhulwini ezizokwenza ngcono isimo senhlalo ezakhamuzi kunokuba ehlise isabelo mali nokukhuphula intela. 10 million people go to bed hungry every week. 3 million of these are children. More than 20 million people are jobless. Over half of the population struggles to survive with less than 1,800 rand a month. Ungqongqoshe wezemali uthina kuba bengeke baxoxisana nazo zonke izinhlaka mayelana nesabelo mali kodwa bayazibheka isiphakamiso ngaphambi kokwethula isabelo mali. This notion that you are going to engage the whole of society when you craft a budget doesn't work. As this lady says, are we going to consult everybody? It doesn't mean we don't listen to anybody proposal that are submitted, but it doesn't mean we're going to organize rallies across the country. Izinyunyana nezinhlangano zomphakathi zithi angeke ziseke isabelo mali esizocindezela izakhamuzi.